Awusuka nini madoda, bathi sekuphinde kwasa futhi wemabhinca. Ngithanda ukunibingelela, nginamukele ohlelweni lwethu lezindaba i-SPM TV 1. Moqala ungene ku-channel yethu, sicela ukuthi ulike uphinde usubscribe, ungalenzi phela iphutha lokukhohlwa ukushare ilink lethu ukuze sindlondlobale njalo. Awusuka nini yeka madoda, odabeni lwethu namhlanje bakwethu bathi la siphethe udlula zimbheke umfo kaMjoli pasi emfundweni isigodi eMzimkhulu bakwethu. Uthi-ke okuyindawo wagcina kakhulu amasiko, uthi-ke futhi la efunde khona inhlonipho, waphinde futhi waphila nezinsizwa. Okunye bakwethu akubalulile la, uthi ey'nsizweni aphila nazo kakhulu uzimazi ngokuthi uyonela wakaMjoli isibongo. Uthi-ke bakwethu umyalezo athanda ukudlulisa la, bengizothanda ukucela isupport kubantu base-South Africa yonke ngomsebenzi wami, nokuthi noma ngabe umuphi umuntu ongafisa ukusebenzisana nami, ingaba ungumculi okanye uproducer, singakhuluma sixoxisane ukuthi singasebenza kanjani inqobo nje makuzoba khona inqubekela phambili kulo msebenzi esizobe siwenza. Uthi kukho konke-ke, uthi-ke uthanda ukubonga umzali wakhe osoloke emxhasa ngaso sonke isikhathi insuku zonke, noma engenawo amandla wokuthi amphumelelise, kodwa-ke uthi ngibuye ngithande ukubonga uSibusiso Khuboni, insizwa esolokho inami nsuku zonke, ingipha ithemba lokuthi izophumelela ngelinye ilanga le ngoma, insizwa eye yangiveza ebantwini. Uthi-ke bayangithanda into engiyenzayo, yangixhumanisa nabantu abangakwazi ukungiphusha ngokomsebenzi wami. Uthi-ke uma ufuna ukungibhukha bakwethu, inombolo ithi 073 9461 361, kanti-ke enye inombolo bakwethu atholakala kuyona ithi 074 73 66 876. Kanti-ke bakwethu uthi kule nombolo uyatholakala for ama-calls, kanti uyamthola futhi naku-WhatsApp, kanti-ke uthe bakwethu naku-Facebook uyatholakala, uthi nje dlula Siyonela Mjoli. Kanti-ke u-YouTube bakwethu uthe uzowuvula nje maduze, uthi-ke khona ezoba ewudlula Zimbheke Mjoli. Isho kanjalo-ke bakwethu insizwa esencane yaseMzimkhulu udlula Zimbheke, uthi ucela ukuthi nimsupporte bakwethu. Ingoma yakhe iyatholakala ku-WhatsApp, inombolo njengibeyishile niyakwazi ukuthi niyithole ku-WhatsApp. Awusuka madoda, khuphuka Mzimkhulu.